Siyabingelela ngane zethongo, siyabingelela kunina nonke zingonyama. Gogo omkhulu, thwasa thwasa nalapho nikhona emagumbini amane omhlaba. Ngane zakwethu, namhlanje sizokhuluma ngamakhosi, intwaso yamakhosi. Kuba khona ukuphambana kwezinto uma sikhuluma ngentwaso yamakhosi, uma umuntu ethwase ubuNguni noma ethwase amakhosi uqobo lwawo. UbuNguni kuwukwethwasa idlozi lakini, kungayi elakobaba wakho, kungayi idlozi futhi lakomalume wakho. Kodwa uma uzothwasa lobu buNguni kuke kuthiwa ushaya lolu khambi esilibiza ngendiki lokuhlambulula idlozi. Emveni kwalokho mase liyaqhunyiswa leli dlozi, liyothi seliqhumile-ke mase kuyohamba uyophothula. Amakhosi, sorry, le ntwaso kuyintwaso engena kumuntu nayo ngokugula ngoba uwumuntu wedlozi. Kodwa namhlanje sengifisa ukuthi sikhulume ngale nto esiyibiza ngokuthwasa amakhosi. Masithi-ke uthwasa amakhosi, sisuke sikhuluma la ngamakhosi aphezulu, sesikhuluma futhi la ngamakhosi aphansi. Lokhu kuwumoya owuthwasayo, okuwumoya owembathiswa wona amathongo akini. Kungamathongo akomalume, kungamathongo futhi akobaba. Lo moya ukwembatha ungeve kube ukuthi umbathwe iwona wodwa, kodwa lo muntu simbona ngokuthi athi uney'thunywa, athi unabalozi, athi lo muntu unomndawo, athi lo muntu uyanyanga, usebenzisa iy'washo, athi lo muntu yena mayethonga kuba khona izinto azibonayo ezingafani nezabanye abantu. Isiphiwo salo muntu ave sixaka ngoba abantu abakufanele ngabe bathole lesi simo ilabantu-ke thina esibabiza ngokuthi abantu bakho bayazithwasisela. Hence ingakho kuhlezi kuphuma leso statement. Kodwa to correct that statement, uma kuthiwa abantu bakho bayazithwasisela, abasho ukuthi uzolala uvuke uyisangoma noma uzolala uvuke uyinyanga noma uzolala uvuke umthandazi. Lento ithi uzolandiswa iy'nkamba zamakhosi kulo muntu abamkhethile njengogobela wakho. Kodwa awuzothwasa kagobela ngoba lesi simo sabantu asifuni ukuthi uhlale eduze kwabantu abaningi abanemimoya because you attract is is easy izinto zabantu. Ngiyiphinde lapho kancane. Uma-ke usuthole ukuthi cha, mina umoya nawe nginawo, either uphupha usemanzini ubona izinzunza, either uphupha usentabeni, either ubona amabutho, either ufikele ukukhuleka and isikhathi esiningi kumuntu okade enalo moya, hawu Nkosi yami, kukancane uthole ukuthi asibuyi nasemasontweni. Kancane nje ukuthi siyibuyelela emasontweni futhi ensindiso and we enjoy uku-worship-a. Ngike ngizwe umuntu athi yena umuntu onamakhosi akalifuni isonto. Hheyi, cishe wonke umuntu esengike ngahlangana naye, we went to churches. So-ke ngane zakwethu-ke, lesi simo somuntu siyasinda, siwumthwalo, siyathongisa, ngisho ugobela uyalwa. Abaningi mebengena esigodlweni it's either ugobela ogulayo noma ibona abagulayo. So le ntwaso is very sensitive cause usuke uthwasa izinto zamandla asemhlabeni nasezulwini. Funa uyi-understand nje leyo. But not to say ukuthi-ke manje because ithongo lakho likukhethile lakupha lento, then you are more special than everyone else. It's a gift ofanele uku-appreciate ukuthi ithongo lakho likuphile. Mase uyalisukumelela phezulu ulenze kuse-early mntana mntana ethongo ngoba the more you delay lo moya uyakujuqa ngisho ukukujuqa. Kusuke kulashwa izinto zama-generations zasekhaya. Eh, ilona-ke ishoba lezitha leli, uyena umkhulu Makhusela, esigodlweni seNgwemabalabala, eh, esisePhayindane, endaweni yaseSavana, eThekwini. Sixolise kakhulu ngesonto kwe-weekend edlule sigcine singaphumelelanga ukuya eGoli kade kunama-strike ama-truck so u-N3 muvalekile but kuleli sonto this coming Saturday ngizobe ngiseGoli for one day. Lapho sobe sihlambulula khona iy'thunywa, lapho khona sobe sihlambulula imimoya yasemanzini, sobe siphethe amanzi asolwandle. Lapho khona sobe senza i-general cleansing kubantu abafuna umsebenzi. Xhumana kanye nathi-ke wenze i-booking yakho. Sisabamukela abantu nokho-ke singafuni ukuthatha inqwaba yabantu uthole ama-details ukuthi yini ofanele uyithole ukuze usizakale. UNkulunkulu akubusise nedlozi likwembathe.